Sinibingelela sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelela unjabulo wami Mkhonazi. Ngimi lapha negosi wathi uMdumazi mfoko mhloko. Mfowethu sekubingelele. Angibingelele kuwena mfowethu. Ngibingelele nakubona bonke abantu abangibukele njengamanje. uMdumazi lo uzandle encane. Umfana wale mntoba wasenkosi uMkhonazi washishela eBhekamani. Ngiyakhulela. Mfowethu njengamanje sikuntshatha Music Festival. Experience yakho mhlambe lana ungathini ngayo? Ngingathi nje mfowethu ngiqale ngibonge kubantu bakwaNongoma, ngibonge nakubona bonke abantu abasuka endaweni ehlukahlukene bezothamela umcimbi. Ngibonge nje inhlokomo abasinikeza yona, kungesimina ngedwa umculi nomculi ongena stage okukhombisayo ukuthi bazokweseka umcimbi, abazili ukuzoseka amaqhawe abo, okuyinto enhle kakhulu. Ngiyafisa nje futhi ukuthi lo mcimbi uqhubekele phambili uhlaza ukhona ngoba kuningi engikubonayo okuhle okusikhulisayo okukhulisa nabaningi. Mfowethu njengamanje u5 ekseni umcimbi ubuqale izolo, uyangena la ekseni abantu bamile bathi bafuna ukulibona igoso, uyangena inhloko bajabula. Lokho kuwe uMdumazi uphatha kanjani? Hayi kungiphatha kahle kakhulu mfowethu ngoba kahle njengoba sisebenza ngomsebenzi sisebenzayo, into esidingayo iyo leyo nesiguguzelayo ukuthi uma ngabe sisuke sifika phambi kwabantu, abantu bekhombisa ukuthi asikwenzayo kuyabajabulisa. Ingakho nje ke mina ngihleze ngisebenza kanzima ngaso sonke isikhathi ngikulwela ukuthi ngihlale ngiqhamuka nezinto ezintsha ezobajabulisa abantu. I-performance yami mina sengibona ngazathi abantu sebeyayazi. Ithi ingoma ishona le ubona bedlala kanye nayo, ishone le idlale kanye nabo, okuyinto enhle kakhulu ke kumina. So ukujabula kwabantu kuyangiguguzela kakhulu futhi ngisazoqhubeka njalo kuyona yonke imicimbi engifika kuyona, ngifike ngenze nje ngale ndlela engenze ngayo namhlanje, ngiyohleze nje ngiyibambile. Lona uMdumazi ngisho ukuthi kuma views mhlawumbe ku YouTube ngathi unyaka la kubuye khona kakhulu nanoma bengaqala ukushaya ingoma. uMdumazi siyazi ukuthi kuneqembu uMdumazi khona amagoso khona lapha sihamba khona nomfowethu uMkhotsheli abasokhalweni khona futhi igeza lendalo. Umuntu olandela uMdumazi mhlawumbe ngalendelani kuye kusukela manje kuya phambili? Cha mfowethu, umuntu olandela mina nothanda umsebenzi wami akukho kungakanani engakuthembisa njengamanje njengoba ngisabaphakele lokho abakuthandile. Ngibuyelile futhi kubona ngabuza kubona bathi hayi cha mfowethu sicela ukuthi ukuyibamba kancane sa-enjoya lokho sinikeze khona. Ngase ngibahlonipha-ke kulokho, nganikeza futhi nabanye abafowethu ithuba lokuthi nabo bekwazi ukuthi besebenze ngoba mfowethu asisiyona i-competition kangako. Singaba i-competition mase siyidlalela nabanye abaculi, kodwa uma sekuza ngasephalishini ngempela kufanele sinikezane ithuba ukuze mangigadile mina kwangathi kuyagadleka nomunye mfowethu ofika afuna nikeze ithuba lakhe. So abalandeli bomculo bangicelile-ke mina ukuthi ake ngithi ukuma mhlambe siye sibone emaqala unyaka kuyikhani engingaphinde ngibanikeze okunye okuzobajabulisa. Ngase ngihlonipha-ke lokho, ayikho into abangayilindela njengamanje. Into abangayilindela nje umusic video lo ngabathombisa wona wale ngoma ethi ubambo lwami. Emveni kwalapho ngizobe sengibuya-ke nokuthize engizobuya nakho ngichaze manje. Sibonga kakhulu futhi ngena nje uvayelisa unyaka usiyophela siqala unyaka omusha, mhlawumbe amazwi akho ungadlulisela kubantu nomuntu olandela uMdumazi wathini kuye? Ngingathi nje mfowethu abantu abayiphathe kahle kakhulukazi njengoba nje kujatshulwa kulezi insuku, unyaka uyagoqa kuyedala. Sijabula ngendlela engafani-ke, khona abayijabulisa ngokuthi bephuze, kodwa-ke esikucelayo mase bephuzile sengathi bangayidlalela endlini noma bahlale ndawonye bewuhloniphe umgwaqo ngoba kugcina ngempela kwenzeka izinto ezenza ukuthi besilahlekele kuze kulahleke nabanye abantu abasuke behambela nje emgwaqweni. Sengazathi bengayihlonipha kulokho, bengaphuzi beshayela, beyiphathe kahle nje nasemakhaya futhi mase befikile ukuthi ubuye eGoli akusho ukuthi wena ngoba nakho uhlala uphethe isibhamu usuzofika ekhaya ufuna ukukhombisa ukuthi uyinsizwa, ngoba khona omunye ozothi nami ngiyinsizwa bese ngigcina seniyalwa sekuphuma isidumbu asisawubona unyako zakhe. So abayiphathe kahle abantu bese bewusupport umsebenzi wethu, lokho nje ngakusho mfowethu ngiyabonga. Njalo nje sithi Maskandi Online Magazine bese ke sivalelisa. Maskandi Online Magazine noma ungifunza nje ngizwa ngawo silungile abaphila abantu. Siyabonga. Sinibingelela sinamukele kuMaskandi Online Magazine, nibingelela unjabulo wami Mkhonazi. Ngimi lapha nesaliwa sentombi zasempangeni. Mfowethu sekubingelela. Mfowethu ngiyabingelela usaliwa lo phansi empangeni edonetha kwesamthetho wasempoloza emnyamkhetha abaweli. Laba wena bayiqokelela ngethemba yaphela mfowethu. Mfowethu njengamanje sila uyiThatha Music Festival isikhathi u5 ekseni abantu basamile ngaphakathi bathi bafuna ukubona isaliwa bahambe ngamonile. Phatha kanjani lokho njengosaliwa? Mfowethu kuyajabulisa kakhulu nje ukuthi umcimbi uthi uqala izolo kodwa abathandi bomculo besilinde kuze kuse ngicela bazohlala kuze kudlale artist lokugcina. So kuyajabulisa kakhulu indlela nje basithanda ngayo abantu. Ama festival bemaningi kulonyaka
kodwa abantu abadelanga ukuthenga amathikithi beyolinda ama-artist. Yes. Mfowethu ngifisa sikhulume ngomsebenzi wakho, ukhiphile album kulonyaka but kunento eniyenzayo manisa stage nisaqoka ngendlela yamagidangoma nigida futhi lo shameni lo bathi abanye abantu awusasebenzi. Usaliyo mhlambe yini le engakayethemba ukuthi abantu bethi hayi leyo nto ayisasebenzi but yena still ayenze futhi imsebenzele ngoba ngicabanga ukuthi ubufakazi bukhona kuma digital stores kuyabonakala. Mfowethu usaliwe ngambanisa notshwala besiZulu makuzoba nomsebenzi uyabudinga beyaqala buyimpoqo. So umthelo umcimbi minds event mayenza ngeqiniso uyamdinga usaliwe uzomthola. Mfowethu mina lento engenzayo ngikholelwa kuyona angiyibukanga ndawana thize. So mangikholwa ukuthi ngusaliwe mangena insizweni ngizobe ngusaliwe. Nalo music wami engiculayo ngiyaqinisekisa ukuthi uzohamba ibanga elide generation to generations into engeke iphuphe ngoba ngithinta into esegazini. Ngisho mfowethu ungayidlala ingoma kodwa kuzosho ukuthi faka umjovo kaSaliwe ngoba mina ngicula ngesintu, ngicula ulimi lwakithi, ngicula nempilo yomuntu. Yes. Mfowethu kunento eniyenzayo nisigungu seyinsizwa nebandla elinye lingekho lapho njengamanje nokunibona nihamba emavasithi nikhuluma nama-student lokho mhlawumbe ngawusichazela ukuthi mayelana nani kuqhubekani lapho ukuthi ningabaculi bamaskandi niye emavasithi mhlawumbe nigquze nabafundi niperforme nabo phinde futhi nigide nabo ingoma ngicela usichazele lapho. Mfowethu noma-ke kungena umuntu okhulumela isigungu khona umsweli kodwa nje egameni lethu usubuzile nabantu kumele bazi. Mfowethu isigungu sakhiwa ngenhloso yokukhulisa abafana sibukele hostel abafana abancane beza ngomqondo wobufana womcizo emakhaya befike belwe ehostel bebulalana bedubulana ufica ingane na 19 years ephuma esikoleni sidutshuliwe. So kwase kusithinta lokho sathi no ngake sibahlanganise abafana bese sibakhuza kulezi zinto esibona ngathi zona ebabulala ehostel. Sahamba kwisigungu sashuthwa namhlanje isigungu sesihambela izikole sihambela amavasithi siyayiqhuquzela imfundo baba bese sithi phansi ngeyidakamizwa phansi ngotshwala ingane ayifunde bese ingakhohlwa isiko ngoba mfowethu noma ungafunda kanganani mangafundisekile ufana nomuntu ongafundile. Funda fundiseka. So lokho esikufaka enganeni ukuthi azithi ifunda zibe ifundiseka futhi. Mfowethu umuntu osacula lo maskandi lo bengishilo ukuthi onjengotshwala besiZulu oyohleza udingeka ngasonke isikhathi but sike sakubona usuqhamuka engomeni zasisulwandle uNkulu mhlawumbe lapho kwenzakalani sona ngasichazela ukuthi hawu uyakwazi ukuthi ujiya futhi genre kwenzakalani. Mfowethu nami nginazo ingoma engeyona umaskandi ngqo eyifuna ukuba istyle esi-accommodate wonke umuntu. Nginenkolelo ukuthi ke njengamanje sesiphila la osekhona khona izingane ezincane ezibamba umaskandi wamanje. So kufuna mina mangicula nginganelisi abantu ababodwa. For example nginganelisi umuntu mhlambe osuke ekhaya ongakhulelanga lokushini accommodate wonke umuntu ophilayo la kule environment noma emhlabeni. So uma ngabe ngiphinda ngivela kuma features amanye ama-artists ngiyakhombisa ukuthi it's not like ngikwazi ukucula ukuvumisa lokho obukhosi ekhaya ngiyakwazi ukucula ngi-artist. Yes. Mfowethu sesivalelisa nje kwenzakalani kuwe noLwandle uNkulu? Cha mfowethu uLwandle uNkulu siyathandana naye uMagalela uma wengane zami siyathandana. Siyabonga kakhulu futhi ngesikhathi ngicela nje sesivalelisa sithi Maskandi Online Magazine. Maskandi Online Magazine. Siyabonga.